Ngiyabonga kulezi zinto zama-content bafowethu. Hayi le kaThamara bafethu u-best. Le kaThamara ayizibeki. Ngeke uze uyizibe shathi uyathanda. Ma ungenzanga ivideo uzokhomment. Njengoba nami sengenza ivideo nje bafowethu. Ngoba hayi ipowerful le kaThamara bafethu. Okokuqala nje bafethu mina ngizoqala ngikuveze nje bafethu ukuthi ngisohlangothini kaThamara. Njengoba ngisohlangothini kaThamara nje angilandeli nesiqu, angilandeli futhi ubulili bakhe ukuthi umuntu wesifazane. Ngoba khona abantu abasithuka bathe nilandela umuntu wesifazane nilandela umfazi, cha. Thina into esisapotha kuyena izenzo zakhe, into esisapotha kuyena inkulumo zakhe. Yabona? Into edala simthanda kakhulu ukuthi ukhulume izinto thina esingesikwazi ukuyikhuluma. Engamaqiniso ngabesifazane esingathi masikhuluma thina sithukwe. Thuke ikhuluma kanjani into enje? Umfazi awusindoda nomfazi, yabona? Kushuthi mina ngiye ngithi bafethu kushuthi uNkulunkulu usikhumbulile, usithandile. Umuntu ozosikhulumela lezi zinto lezi. Umuntu futhi wesifazane. Niyayibona into le. So ke nje bafethu uThamara siyambonga bafethu futhi siyamsupport ngazo zonke indlela. Futhi siya understand ukuthi abantu besifazane kungani bemthuke, kungani futhi bemcasikele. Iyodwa kuphela bafethu into enga-understand mina. Into enga-understand ukuthi njengoba uThamara nje ekhulumela amadoda esohlangothini amadoda umuntu wesifazane, kwenza kanjani ukuthi kube khona amadoda amthukayo, kube khona amadoda angahambisani naye. Yabona? Lawo madoda nje bafethu mina ngiboni ukuthi amadoda. Angiboni. Kuphakathi kokuthi abantu mhlawumbe akwabantu besifazane bashintsha ubulili baba amadoda noma amagay nje straight noma yidaba nje straight bafethu. Ngoba ukwazi ukuthi uthi uyindoda kukhona into lela wena bese wena uphikisana nayo iba yisitha sakho kodwa ingasuhlangothini lakho akukwazi bafethu. Yabona? Yabona kunamadoda engazi ukuthi inhlobo namadoda othola ukuthi amadoda nje alwela abantu besifazane nje. Yabona? Uthi hayi abantu besifazane fanele benze ukuthi phela angithi ithina esenza ukuthi benze ukuthi. Hawu uyindoda nje impela. Wena wazi imizwa abantu besifazane, wazi ukuthi umuntu wesifazane mayenza ukuthi kusuke kuwukuthi kusuke kuumuntu wesilisa umenze wenza leyo nto leyo. Ngeke bafowethu, ngeke. Yabona nje bafethu angisho ukuthi mhlawumbe kuyeke nini kodwa nje indoda nje bafowethu ekwazi ukuphikisana nento noma ekwazi ukuphikisana namaphutha abantu besilisa idefend abantu besifazane. Hayi ngeke bafethu ayikho ohlangothini lamadoda leyo ndoda leyo. Ayikho nje. Mhlawumbe ingaba lapha edabanini noma ibe kuphi kodwa nje ayikho ohlangothini lamadoda. Yabo? Noma kuthiwa izinazi izathu. Yabo? Thina nje bafethu sibongela uThamara ukuthi usimele usikhulumela lokho esifisa ukukhuluma esingeke sikwazi ukukhuluma ngenxa yokusibe inhlamba. Sesibonga nje ukuthi bafethu kunoma uvela waphumela obala. Washo wathi uyabonga ukuthi kube khona umuntu onjengoThamara ngoba wenza umsebenzi ohlula abazali. Yabona? Waphumela nje obala nomama wavuma ukuthi bona njengabazali bahlulekile. Yabona? Manje uThamara ufike wazovala leso sikhala leso, ufike wazokwenza lo msebenzi lo.